I-Democratic Alliance ithi ukumenyezelwa kwesigaba sesithupha sohlelo lokucishakonga ugesi into engehli kahle ebantwini bakulelizwe. Umholi waleli qembu uJohn Steenhuisen uthi lokhu kubeka kwenkulu ingcuphe umnotho wezwe. We're now sitting in the worst opening month of load shedding in the history of the Republic of South Africa. We keep being told things are going to get better. They're not getting better. And keeping on doing the same thing is the wrong thing to do. Ungoti wezamandla uyavuma ukuthi umphakathi odlimbuya ngothi ongakwazi ukuyitholela ngokwawo ixazululo uzoshayeka kakhulu. South Africa is in deep trouble when it comes to the supply of electricity in the system. We have a very unreliable system that there are lots of breakdowns that happen regularly, and these we don't seem to be in control over. Longoti wezamandla uthi njengamanje uhulumeni uzama ukufaka imali ukuze ixazululeke lenkinga yogesi. Isikweletu se-Eskom seminyaka kanti uhulumeni ubonakala ethatha inyathelo ngoba inkinga isikhona akanawo amaso okuyivimba ingakafiki. uSteenhuisen uyavuma ukuthi ukusetshenziswa kwezinye indlela zokuphehla ugesi kungaba into yesikhashana. Energy is a critical input to the economy. Whether you're looking at the water sector, water infrastructure, for you to get water, you need to pump in. There's a lot of input that comes from energy. Whether you're looking at the ICT sector and the reliability of that, it's impacted by the energy sector. Uthi usenxusa umhlangano nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukuze iDA izokwazi ukutshela abavoti bayo ukuthi balindele ini. Ihhovisi likaMengameli wezwe alizange lize liphendule ngokuthi ingabe umhlangano uzoba khona yini noma cha.